ngibingelele babukele enhla nasezantsi umhlaba wonke ney'nkalo nje zonke manje iy'nkalo zonke la kufika khona ivoice yami nala kufika khona iphimbo lami ngila-ke e-Riversdale complex eSwatini kaNgwane kaManzini. Ngikhathalele khona njengamanje bengisadla nje bangigezela nemoto-ke la eCarwash. Ngikhona la e-Riversdale ngise-Riversdale. Uma ngisuka la e-Riversdale bese ngizoqhubeka futhi nohambo ngakona ngiphokophele ngizophuma lapha eNgwane ngizophuma lapha e-Oshuk ngizophuma ngiphume ngibheke-ke Emelo Fullcrest Newcastle where I'm staying. Ngikhathalele nje la kaNgwane ngibuya khashana ngibuya kwengivike iphanga bengisathi kwengivike indlala ngiphinde ngigeze nemoto iy'ntuli ngila Riversdale complex la ngigeza khona imoto. Nina bekunene sanibonani nonke phela sanibonani nabozidlani nabo ngithi sanibonani la kaNgwane. Ngibingelela nje lonke uhlobo lomuntu ngikhona la mangiqeda futhi ngiyaphuma la ngiyophetha ngilele khona ekhaya lapha eNewcastle ngisendleleni ngiyeza kusasa njengoba kuyi-Friday. Ngiyasebenza kuyi-Friday umhla ka-27 njengoba kumhla ka-27 nje kusasa Friday kuJune. Ngiyasebenza kakhulu hayi impela hayi umthwalo usobhokweni ipiki phansi kusuka kusasa njengoba kuLesihlanu kuyolamula u4 ntambama ngithanda ukufa ngiyabonga niphile phela niyiphathe kahle. 073 219 664 079 673 7011. Yizo lezo zinombolo engisatholakala kuzona, yizo zombili. uNkulunkulu anibusise niphile phela nonke phile kube kuhle. Hayi phela ngeMonday cishe zizobe zu-1 ngizobe ngikhona lapha endaweni yaseJoburg eGoli. Ngizobe ngisebenzela khona noma kanjani Joburg lapho emfulo ngubani mbovu Monday, this coming Monday ngeyi-1st if angilenzi iphutha. Ngiyabonga.